kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shapho kunjani ngithembe ukuthi ni grand ngithembe ukuthi niyaphila makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel ngicela wenze nje okulungile ulike ivideo ebese ke uyasubscribe ku channel okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i notification bell ukuze uthola ama notification ngaso sonke isikhathi ke makukhona ke ivideo engiyifakayo. Ayike bafethu njengesithembiso kwi video yaphambilini bengenze isithembiso sokuthi ke makwenzeka mhlambe kukhishwa usuku lokudayiswa kwamathikithi omdlalo wamanqami final ye Nedbank Cup Kaizer Chiefs versus Orlando Pirates phansi emabhida bengithembisile ukuthi ke ngizoza la ngizokwenza ivideo ngizokulethela ke lo information njengamanje ke bafethu ku PSL usuyikhiphile ke i-date okuyiyona kuyobe ke kudayisa ke amathikithi alomdlalo ngayo bafethu ke amathikithi ke ayobetholakala kusukela ngo10 ngomhla ka5 ngomsombuluko kusukela ngo10 nje ikhona engakusho lokho amathikithi ke aphela noma yini ngathatha mhlambe 10 minutes ukuthi aphele. So bafethu make sure ukuthi ke unayo imali kwi account yakho ukuze ukwazi ukuthi kube lula ulithenge online kunokuthi ke uyobamba ulayini esitolo. Okunye bafethu okuhle futhi ngalamathikithi this time akekho umuntu ozofika athenga amathikithi ayi1000. Indlela yokuthenga amathikithi ilimitiwe for umuntu eyedwa. So bafethu ngicabanga ukuthi sonke sokwazi ukuthi ke sikhone ukuthi ke siwathole amathikithi kodwa ke asazi abantu abamnyama abadlulwa lutho mhlambe khona ushuni nje abazozama ukuthi umuntu agcine ethenga amathikithi ayinqwaba ngenhloso yokuthi ke awadayise ngemali esithe xaxa. So bafethu make sure ukuthi uyalike ivideo uyasubscribe ku channel mina nawe asihlangabezane kwi video elandelayo. Bye bye.